Umculi kaMaskandi odumo lengoma imali yase-Absa uMama Gumede uzwakalise ukukhathazeka nokuzwelana okubuhlungu okudlula emhlabeni kwamama kamongameli wama-United Nations umshovu wenkani kwaba nenkani uMthandeni Manqele Igcokama Elisha. uSminofu udlulise amazwi enduduzo abebheka uMthandeni Manqele kanye nomndeni wakaManqele. Amazwi kaSminofu ebemanje, abukho ubunzima obufana nalobu bokulahlekelwa umzali ongumama ekhaya, ngoba nesimo sesikhaya sisuke singeke sisafana emndenini. Kodwa-ke uNkulunkulu usuke enezinhloso zakhe ezithile ngomuntu wakhe, futhi uNkulunkulu akakuthwesi umthwalo ozokusinda. Ngakho-ke ngithi mkhaya wami, alwehlanga lungehlanga bhuti kuzodlula. Lawo bengingamazwi enduduzo aphuma kuSminofu. Amazwi enduduzo alokhu engenile emndenini wakaManqele aphuma kubantu nakubathandi bomculo kaMaskandi. Abanye abalandeli bancoma uSminofu ngamagama amnandi kangaka akawabhekise kumshovu wenkani kwaba nenkani uMthandeni Manqele. Nathi siyazwelana noMthandeni, lento eyenzakele ihlala iyenzeka kodwa ayijwayeleki futhi ayamukeleki. Kuwo wonke ama-United Nations umndeni kaMthandeni sithi dudu, alale ngoxolo umama wesizwe.